Sanibonani madoda. Cha, umuntu akayiphawule le ndawo. Lethinta usigwebo nokuphawula kwakhe izolo. Ube uphawulile konke kade ezokuphawula, cishe mina bengizokuzwa. Njengomfowethu usigwebo sike sikunaka ukuthi into akayikhiphayo emlonyeni iye ihambe neqiniso. Kodwa cha, Sigwebo mfowethu wathi ukukhuluma izolo, hayi bekuwumsangano mfana wami. Bekuwumsangano nanokuthi sebekhukhumeze kakhulu bakutshela ukuba bakwenza ukuthi ngathi wenwa umuntu mhlawumbe okhuluma iqiniso naye. Inkinga yakho-ke la efike yakhona for mina yilokhu ukuthi wena kunemuntu ongashoni ilanga ungamfonelanga ukhuluma ngomhla ka-1. Ukhuluma ngomuntu ovele okuma-Blue Nation, ovele akhwela adilika kuMthandeni, futhi othe mayechaza inkulumo yakhe wathi bayizilima nabalandeli bakaMthandeni, futhi othe mayechaza inkulumo yakhe wachaza uMthandeni njengomuntu mhlambe owenze obhale leya nto leyana ka-Rest in Peace njengomuntu odakiwe. So bafowethu, noma ningayichaza nithini leya nto, umsweli akekho nje umsweli kumaskandi. Njengomuntu ohloniphekile, leya nsini ade ihleka lapha eyamanyala. Manje mhlonipheni nina bafowethu ngoba niyathanda ukumhlonipha. Ake simqondisele nathi ulimtakiwe nina manithi uyahlonipha umsweli, simhloniphele ukuthi wenzani. Usuke ecela obani? Sinandabani nalokho akasuke ekwenza thina? Usuke kwenzela imizi yobaba yini kanti? Sithi thina leya nsini ade ihleka ubehleka uMthandeni ukuthi ubuze ukuthi wayezokwenzana. Ekugcineni uthwalo futhi ubemzela ngomqondo ukuthi ambeke ukushilo uMthandeni lokho. Wenina-ke mhla ka-1 nini oSigwebo nimzwile yini uMthandeni ethi waye eze laphana eze ngoba ezofuna ukubekwa ukuba inkosi? Uma uvakashela umculo omdala nje osagcinwe uNkulunkulu ukuthi abe khona emhlabeni, niyoxoxa naye anifundise namaqhinga mhlawumbe okucula nokuthi babenze njani bona, nixoxele ngomlando wakhe, nisuke senizofuna ukuthi alibekwe. Kushuthi bonke labaculi abadala noma bengagula kumele bangavakashelwa ngesizathu sokuthi kothiwa ubusuyofuna ukuthi ubekwe. Kushuthi akusavakashelwa umuntu, neqeda leya nhliziyo kaMthandeni ayiyenzile ukuthi avakashele umuntu omdala umculi njengoba naye umculi. Nichaza ukuthi lokhu ayekwenza kuwubulima ngoba wayeyofuna lokho. Sivume lokho ngoba phela leyo nkulumo isho njalo. Ningakhulumi umsangano niy'tshethe nikhuluma into erayithi. Mhla ka-1 awuphume kuMthandeni. Uma ngabe wena uhlakaniphile noma wena futhi unodumo, uhlakaniphile wena, uhlakaniphele uMthandeni, phuma kuMthandeni. Ungazoy'tshela ukuthi into ekhona wena. Ungazoy'tshela futhi ukuthi uyile nto ephekwe ekhaya khona mhla ka-1. Awuphume nje kuMthandeni. Le nto nje loya baba nje obehleka nje lapho uhleka uMthandeni, ningafuni ukusenza iy'limi. Fok off ngale nto enilona ikhuluma mani. Hawu,